Sinalo uNkulunkulu onjalo. Owathi ngelilanga udumo oluncokazi inyanga yezulu masuka ekholwani izala obishini. Ukhona indawo owakukhona ababekhiphile lapha obishini phezukomfula intombe. Bafowethu sino uNkulunkulu hayi angazi ngayithini le ndaba. Uthi sihlupha ukuthi nje sinezono. Ezizono ziyahlupha bafowethu. Hawu! Hey! Sasuka mase ngiyatshontsha. Ngiyatshontsha phela ngishumela intshontsho uba angangiboni umwela sengingene ngangena emotweni kona umuntu owakuthiwa cha uncwayishayela imoto thizeni lapha ase ngikukhulu ukuthi phakathi yona. Ami ake ngihambe ade lokushala phegcekeni. Hawu ngihambe. Uthe ngakufika phezulu kwentombe lapha na kwase kuba khona isimo sokuthi amanzi asentombe mahle ageleza mahle. Hey, enye indlela kwase kuwa lapho uthola ukuthi ngifuna kuwelwe. Ufuna kuwelwe kodwa. Base bethe omona se hayi asiyibelethe inyanga yezulu. Yathi inyanga yezulu hayi niyadlala nini? Angizubelethwa yini mina? Othabede nomona sebahamba la bawela wona lemfula ngenyawo zabo belandela uNkulunkulu nami ngizowela ngenyawo. Sabona uba abantu ubungcwele sibona abantu bephuza amanzi ngezansi yasiwela inyanga yezulu yakhuphuka. Hawu bakithi hey amehla phahlelana abangayibona ngale into. Hayi. Ayinhle le yanto yasezulwini. Mayi. Akushoyo phezulu egqumeni lapha. Mafika egqumeni thola simanga. Abantu sebeqoqene nje onjalo sebezonikela sebezocela bazobika izinto abasifuna kujava wabo ukuze abaphephela. Lasifika neyintshesikazi yakhona kuleli izwe bayayazi bakhona. Baba nami ngizocela Nkosi yamakhosi ngizocela ingane yomfana. Kwangusomancoko ke leyo wasezulu ethi hawu usesitolo nkosikazi. Ucela ubiziswa ubiza ushukela. Lahlekwa ke lapha etafuleni kuyahlekwa. Ethi yabona ke lalela la. Angikhona impela ke lapha ngizwanga ke leyo angizwanga musho. Angayilalela yakhulunywa. Sayibona intshesikazi ingazi sakwenze yasithila zathi yathilalela. Ufuna ingane mfana? Uyabona la amaye kahle lapha amadoda. Jabula phansi kwa uthathele ngane uphuma uhambe. Mthimuni lowo nina inyanga nikhona Mthimuni ukulashwa kanjani mawulashwa kanjani? Mthimuni nje wala eswesontweni. Sama ngala kabi yasabi nkosikazi yasaba yasihuludla bathatha ungasabanaka ngababhenzi yasihuludla thetha manje lapha ngisho umuntu le ayisipho bahleke etafuleni ngoba bazizwi lo phezulu salishilo izwi. Salishilo ayengeka ngayithuli. Hawu umhlolo nohafu ayengaka ngayithuli. Yey sinothixo bafowethu sinothixo kuphela asiphathane kahle umushambe nesibunge nanga amakhosi amphambi kwami kanti wona wasifuna ngani abe nesizwe ingaka esenza konke lokhu nje isibunge sasezulwini asitholwa umuntu yoludumo ngiyalibuka loludumo lwashembe uma iphume ehamba ukube inyoka nje kuthi ubuke nombani uthi hayi ehamba inkosi yasezulwini manje onamehla ukubona abonde inkosi yasezulwini le ufuna uba yiyo kanjani nikwe ngubani hawu phatha sihambile siyelenga sesibonisweni kunenkonzo eyikhona sathola ukuthi kunenhlangano yepolitiki akusasontwanga kahle abantu babhungile babhekele nale kanti sasesijika na umfusi molase nomvalo unqumana sashona phansi etholakele kwamsibi kwakuno14 womkhulu nje bekuhlangana nabantwana laba bentsha sifika kuyashunyayelwa kuyafakazwa inkonzo inikezwe ofakazi ngalelo langa yasisukuma lentshesikazi owathiwa kayiyothenga lapha nebayekeni yathenga yabuya nomyana yasisukuma yasimphambisa yasibonga ithi ubaba wathi emntwana engiyomthola umangqamulela phana uthi ngimethi igama ngathi ubabazani ngoba laphana ubaba wathi lapha kusebabazani lapha kulamuzi le ayunikezwe laphana obishini wathi kusebabazani isithi ke lenkosikazi mayimthola
lo mfana wami ngubaba sani mayibonga Nkosi isimphakamisela phezulu lapho kwa14 kokuyisabata lapho behlala emphakamisela phezulu ukuthi nami sengimtholile ubaba sani mayibonga Nkosi lingaphakanyiswa nganizwe la kithi line indaba engaka liyekelweni hayi sibakhulu kasiphathe kahle amen sihluswa kungaboni sifana nelanga ilanga lizazi ukuthi linkulu kangakanani uma lingaseli lazi ukuthi lingakanani lingalicime nje sihambe emini sibone sohamba pha asiyiboni sibakhulu sehlelwa inhlanhla kwela kithizwe uNkulunkulu wasinika lenhlanhla asinazivume nayo noma ngathiwa kwenze njani asivume nayo la ulelizwe lakho ledumbe kukhona izibo esilapho kuthiwa kwaqubuka lapha abenza khona basasi mina angazi ukuthi siyombona uNkulunkulu sinika kanjani amehlo omphefumulo sibone kahle ukuthi uShembe yinto enjani uShembe ufika kudala endaweni enzinto zakayihambele atshale amile ngelilanga bese bethe abantu kushumayele bona cha singabahlangabezi sisuke siyohlangabeza nje umsebenzi kaNkulunkulu asithume wona hawu uthe uma ngelinye ilanga kuleso ziba kunenkinga nje kudliwa imbuzi zabantu nenkomo zingena khona zingabuyi kulesi ziba lesi ngelinye ilanga kwalwa inkunzi eceleni kwaso zalwa inkunzi kwashunqa uthuli zazathelana phakathi kwaBhejigazi phela khona umuntu lapha amaJalimane abuka noko phela abantu lapha asisibiyele lesi ziba asibiyele sabiyele isiziba kwabe kusaya umuntu wekhona kanti uzofika ngaphuma sikode nabalothayo yabahamula ukhakhayile inkomo zasemkhayideni bafika la elizwe hawu ifuna ukuya lapha kulesi ziba bathi hayi akusangenwa baba sengaze kuyocelwa kumaJalimane kodwa sabhala ukuthi umuntu wabiya nokubiya hawu sengizokwenza njani pho hayi kodwa mina ngiyaya ngeke kulunge baba ngeke athi hayi sengiyaya ke mina base kuthiwa ka ucela incwadi ke kumaJalimane ke wayicela wayithola wamsayinisa ukuthi uyabona ke uma kuukuthi uyafa laphana thina sinacala kuwe uzawushona nje hamba wena abazi bakhuluma nobani bangcwele angazi sinathini yasihamba into yasezulwini yahamba yakulesi siziba uma ifika kuso yasisibuka isibuke yasingena kuso yangena qili shona phansi athi nayo indaba enkulu aphepha ukuqhubeka igazi ngeke liqubuke kubantu umnikazi wesiziba nje uma iphuma lento yasezulwini iqhamuka nowabhoko esethwesiwe thina inkosi lathi hayi ngilanda ubhoko esalibeka noMosi mhla size kukhanda lesizimba njengoba inkomo zingena ilimala nje lapho kubashiya ingoba kunephoyisa salibeka lapho uthi libheke lolu bhoko lungaze luthathwe ngabantu
Yeka namhlanje noma ngingahlala ngingasabiyi ngeke kusangena lutho lapha. Mayibonge inkosi.